Isifundazwe iGauteng siyaqhubeka nokuba nesibalo esiphezulu sabantu abasha abahaqwe ubhubhane lwesifo njengoba umxhantelo omusha udla lubi. Isibalo zabantu abahaqekile ingaphezulu kweinkulungwane eziyi133. Yize zenyukile izibalo akucaci noma zikhona yini izinguquko ngokuvala kwezwe ezizokwenziwa uhulumeni. The NCCC will meet in the coming week and decisions will be made in terms of how we respond based on recommendations, of course, from us also, as I've said, from the various committees which we consult with. Udokotela uPhahla uthi imigomo ekhona njengamanje ibonakala isebenza. Abantu abangamaphesenti angama-70 abangeniswe esibhedlela bebengagomile kanti kukholakala ukuthi iningi lalabo linezimpawu ezingebucayi kangako. What we'll be doing in the next few weeks, the scientists will continue, as they've done in the past, to conduct quality research to understand this variant and share the information as quickly as possible. Esibhedlela iSteve Biko iningi leziguli litholakale ukuthi lihaqwe ubhubhane lwesifo iCovid-19 kodwa ke bancane bebefakwe emshinini yokuphefumula. Yize seyigomile izigidi zabantu kodwa ingqinamba ekhona ngokuthi abantu basemanqika ukugoma. The Omicron doesn't completely escape vaccine pressure. We can deduce that vaccinated people are less likely to transmit than unvaccinated. That data will evolve, but as we've seen from the information we're seeing in terms of breakthrough infections, vaccination is still having an impact. Ungqongqoshe uthi akacaci ukuthi ngabe yini ngempela yenyusa isibalo sokutheleleka kwingane ngalolu bhubhane. Unxuse intsha ukuba iyogoma, ethi ukugoma iyona ndlela yokuzivikela.